Zulu, that's funny. Zulu people are funny. My people. So the guy says, so there's a viral video where the guy says, "Akupumi kwere ngene umuntu." Please find it. You see, that's the problem. Please find it. Zulus, even see. He says, "Akupumi kwere ngene umuntu." So I'm like, wait. Let me explain. As a Zulu person, please find that thing, man. Yo. Ukwara umuntu la. You. No, I don't want to find the video. Listen, no, but guys, I'm saying, Zulus will ask a Sutu person. Umuntu no mumu. Yes, so that's the problem. Zulus have always been like that. It's always been like it's that. So like ignorant, just like ignorant yeah. of the highest level. You. Zulus will say, "Hey, hi." Mxhosa lo akuyena umuntu. Yeah. Like Zulu to Zulus. If you don't speak Zulu awuyena umuntu. Umuntu. Umuntu kwantu. Ukhuluma isintu. Yes. Umnguni. To Zulus, anybody who doesn't speak Zulu awuyena umuntu. So like the hardcore. Yeah. You know those ones. We need to correct that. Rosewater is spam. Let's spam. Breadwood. Buga bathandayo leli. Ile fatu elakangizwe leli. Thuma la control. Awuyena umuntu. Uyibhinqa. Khuluma Nkosi. Ura dumelang ne ke batla nolwazi. Awuyena umuntu. Unolwazi uzwana nabantu kuphela ubani wena. Ya sanibona. Hayi wesole ngisho ngathini ke Bhutiza okusalayo abantu ithina. Yithi abantu siyema lapho ninabanye hayi yazi ngisho abantu baphesheya mangabe uphesheya utshela umuntu ukuthi uqhamuka eSouth Africa bavele bayitshela ukuthi ukhuluma isiZulu. Like I'm serious, like bavele bayitshela ukuthi ukhuluma isiZulu. Like for real. Anyway guys, athi ngakulandi kakhulu ngayephi asingene kuma comments. Uthi lona Zulu umuntu, Tswana motho, Xhosa umntu, Swati mumfu. So don't be confused. Bottom line yithi abantu. Simple and clear. Very simple. Guys, singabange lento ukuthi ithina abantu. Yithi abantu la eSouth Africa. Akekho omunye umuntu owumuntu ngaphandle kwamaZulu. Yithi abantu. Full stop. Sawubona. Dumela ntate. Haw. Kanti awuyena umuntu. Hey guys, yabo le ndaba leyo umuntu guys. Kuzomela accept nje ukuthi ithina abantu. uZulu uyohlezi emkhulu 100% forever and ever, amen. Ngisho ushona uyezulwini awuyikaXhosa. We understand mawubuka phezulu angazi ngathini Shaka Zulu ngingabala kuze kuphela imine nje ayisamaZulu nje ithina esiphethe la eSouth Africa ingakho uyithina futhi abantu kuphela. Yena uyini lo Sol wenu? uSol engathi ngiyakhumbula kancane ukuthi phakathi kwabazali bakhe abawu2 uMark nombaba wakhe ungumZulu. So ngasho ukuthi he's half Zulu. In an accident amaZulu kushona abantu abathathu namashangana amabili. Never beating the allegations. Yo guys, I am so proud to be Zulu. Yazi angazi kube ngaba umntwana noma ngaba umpeti ngizothini. Especially kube ngaba yiXhosa weJosi. Ngongcwele. I'm happy to be Zulu shem. Angisho isikhonto wrong ngamaXhosa or ngamaSuthu or ngamaTswana. But I'm just happy nje ukuthi ngumZulu ngikhuluma isiZulu. I shame, I feel so lucky. Umlungu, a person or people. Xhosa ngumdru. Msuthu sotho. Umzulu umuntu. Yithi ke abantu ngeke ujike. Guys, thathani lento nifake ekhanda. Singaphinde futhi sikhulume le ndaba. Asithathe nje nifake ekhanda move on. I'm proud of being a Zulu. Futhi nginenkani. Hayibo ufuna ukuthi inkani ifika namaZulu.
mina ngithi phela inkani uba nenkani ngoba mhlawumbe ufuza uma wakho noma ufuza ubaba wakho kanti shuthi wonke amaZulu anenkani. Mina ngithi nginenkani ngoba phela ngifuza uma ngoba noma unenkani kanti kushuthi nje samaZulu sonke kushuthi sinenkani. Hayi bandla hayi ke inkani nje into ekhona nje futhi nje ele yeselesele ngiyadlala. Zulu kunomuntu odayisa khona. Xhosa kunexhosa edayisa khona. You see? Exactly. Yabo nje mengiyalela umuntu ethi isho mfethu yazi ngifuna okusafruit inyana ngithi hayi ukhona umuntu odayisa lapha phansi modla lapha phansi kwebridge uzomthola umuntu odayisa lapho ama fruits. Yabo makuwumXhosa ngizothi hayi mfethu uzombona nje mfethu umXhosa bethi lapha ngiyadlala angikhulumi mina kanjalo. Hlangana Zulu yebo uhlangene uZulu. Hey guys amaZulu bafethu hayi angazi ukuthi ngangaba yini kuthiwa ngiba ngumZulu yo yazi nje. And kwesinye isikhathi yazi ke ngibona ukuthi laba abanye bayafisa engathi baba amaZulu nabo. Yazi khona umngane nami umntwana umpedi uyathanda ukudlala umaskandi. Ngithi awubo ndoda ngoba uZulu nje wena awusazi kahle manje umaskandi ethi mfethu ngiyawuthanda umaskandi ngiyawuthanda. Kanti vele indaba nina ningawenza umaskandi ngama languages wenu. Indaba ningawenzi indaba nilalela umaskandi wethu no angisho ukuthi nginenkinga ngokuthi nilalela umaskandi wethu kodwa indaba ningawenza umaskandi ngama languages wenu. Indaba vele noma mhlawumbe ukhona mina ongawazi mhlawumbe angikaze ngikuzwe. But anyway guys that's it from me. Guys ngicela ukuthi ningawaskip ama ads. Mekuqhamuka i-ads nje ngicela ukuthi uyibuke. Yebo kuzovela ukuthi skip ads. Ungayenzi lonto. Cela nje uyibuke i-ad iziphele futhi uma usuka kule video le ungene nje phakathi kwi-page lami uscroll nje amanye ama-video I'm sure khona amanye ozowathanda. Ulokhu uhlale nje kuleli page ubuke nje nama-video amaningi kabi kuleli page. Wabukele nje wabukele ungawaskip ama-ads. Mase ke mawukuthi awusubscribe if ukuthi awusubscribe okay if ukuba wenzile njalo wenze njalo ngizokubona kwi-video elandelayo.